Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kweSimanzonzo sikulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi ubaba omdala laphana-ke kuwona-ke uTikTok wakwaButhelezi oyibiza ngokuthi-ke ungumholi uthi cha amazwi akhe-ke akawahoxisi kulokhu akusho ngaso-ke isilo samabandla uMisuzulu uthi ngempela-ke lokhu akwenzayo-ke uMisuzulu-ke ukuthatha iy'nqumo-ke ezingekho emthethweni ikhomba ukuthi-ke inkosi lapha-ke kwaZulu asinayo. Nangu-ke ubaba-ke echazela kabanzi kuyona le video mbukeli engizokufakela yona njengamanje siyabonga. Sanibonani wesizwe sakithi kwaZulu. Ikhona inkulumo ekhulunywa lapha bafethu sifuna ukuyicacisa clean ngoba silo sivela kancane sikhuluma ngondaba ezetha umhlonishwa uMisuzulu kaZwelithini. Asikhulumi ngezinto esithi siyazazi sayibona zenzeka khona ukuthi ubafo lokhulumayo lapha oquota ezifu ubeseduze kakhulu noMisuzulu. Ozesho nokuthi wayemthatha ehambe eyothenga eWashington lezo-ke asikwazi ukuyifakaza thina sizwe sakithi eshiwoyo nje ey'bala nokuthi indaba ezitha lokhu akayikho akasiyikho asikwazi ukufakaza lokho kobugeyi nokuthi kwagwenywa insangu noma utshwala noma unephuza face leyo ngeke sikwazi ukuyifakaza ngoba engathi isidiphu kakhulu futhi sikhomba nokugcina ungasahloniphi mhlambe isithunzi somuntu impela uqobo lwakhe. Kodwa-ke uma ngabe bevumelene mhlawumbe ukuthi engayiveza yonke lento akayiveza cha-ke lokho kulungile ngeke saphikisana nakho. Mina njengomholi uButhelezi angicashile ngalezi zinto ade ngiyivezile ngowale eMsinga kwaMatshozi eMthaleni. Angicashile nje futhi ngididwa izinqumo ezingakhombi ukuba inkosi eqotho. Igatshanyana engihambile zibe ntathu. Isigaba sokukhishwa koNdunankulu uButhelezi angisiboni sino nesineke nobuqotho. Isinqumo sokukhishwa kaMntwana uSiphiwe Zulu angisiboni sinesineke nobuqotho. Bese kuzoba la ekushadeni ekudivozweni nasekushadeni omunye bekufanele undaba ezitha ngokubuka kwami adivorce enze iprocess yokudivorce azaqede ethe seqedile ekuthathe noma 7 months noma unyaka wonke bese ephinda futhi ekhomba ukuthi usefuna omunye manje akazomthatha. Kungabi sometime kanye ngiyadivoza ngapha ngiyashada ngapha. Ngiyaxosha la ngiyadivoza la ngiyashada ngapha ekugcineni busuthi angisamshadi naloyo futhi. Uyinkosi njalo. Ayi kanti kukhona abathimlile makubekwa wena. Nazi-ke indaba sekuvela nendaba ezithi khona ababephila nawe ola isikhathi owawe necover khona uthi unentombi kodwa kube kuwumza wakho. Shuthi zonke lezo zinto-ke noma ezinye zazo singeke sikwazi ukuqinisa ngazo ngoba akufanele. Bengicela ukuthi laba bathi abasarawunde inkosi ngokwama-position abo abasarawunde undaba ezitha uMisuzulu kaZwelithini. Sikhumbula amagama kaMdlokombane la kathi khona yena njengoba enkosi unabantu untu akabahloniphayo yena ntu kodwa uyinkosi. Siyafisa ukuthi nani niwanake lawo magama kaNdaba ezitho sakhothama ngoba ubeqotho kakhulu besimhlonipha besingaguqa ngamadolo kusuka eJohannesburg siye-Force Rollers. Samba ngamadolo ngoba sihlonipha leya nkosi yesizwe sakithi ngoba nesinqumo athi sithatha besihlelekile besihamba noZulu. Siyathanda ukuba nenkosi ehloniphekile. Siyathanda futhi ukuthi siyihloniphe isihlalo sobukhosi, sihloniphe ubuhlalo sobukhosi bakwaZulu Natal. Kodwa lese khona-ke ayibukeki sizokwazi ukuyihlonipha ngoba isihlekanisa nezinye izizwe ngey'nqumo ey'thathayo. Ngifisa nina-ke nisondelene naye nabalibhekela ubukhosi bakwaZulu Natal uma bethumela imiyalezo yokuthi siyaxwayiswa thina noma bayaxwayisa abakhulumayo nje
ngoba khuluma ngesihlalo sobukhosi mhlambe anisixwayise kodwa nazi ukuthi sabakwaZulu thina sizalelwa kwaZulu futhi sinobuhlungu esibuzwayo ngento esuke ikhulunywa ngesizwe sakithi bese nisitshela futhi ukuthi lokho akakwenzayo njengondaba ezithe ngoba umuntu anyone can do a mistake. No one is perfect around the world. You can be a king, but you can do a mistake. You can be a president, but you can do a mistake. The president that run the country today knows very well ukuthi ukufaka imali ngaphansi kombhede akukho ku-constitution yezwe ngoba leyo mali ayitaxwa yenziwa lutho imali imeli yebhenki khona izosiza ngishiya intandane ngokutaxwa kwayo izosiza intandane nezalukazi nabo bonke abantu okudinga ukuthi basize ngoba iyataxwa iseport wayifake ngaphansi komcamelo into wrong le shothi nayo ke inkosi ingakwazi ukwenza wrong funeka nikuphakamise bahlonishwa bendlunkulu ukuthi siyabona sizwe sikaZulu ukuthi ikhona imistake ekhona lena ibona ngoba besikangakaze sikhulume siyabona ukuthi kunama leakage akhona asho ukuthi abantu sebengaze bakhulume kodwa siyacela ke nime siyakulungisa lokho bese nikulungisa niye kuyo niyibonisa okuyikho hayi kuvele kuthiwe nje siyanona ningakhulunywa kanjalo ayikho kanjalo shuthi niphethe bani kanti nina yini ningavele nivalela izinje okwenu uma ngabe nibona ukuthi nina niphethe abantu abanomqondo nabayile esikolweni nabazi understandayo ubuholi bendawo ukuthi bahamba bugcinephi yini engazange umdlokombane ayenze lento yenziwa umntanakhe uma ngabe yayi right kanti phakamani uNdlunkulu hayi njoba nidividekile nje phakamani nindawonye nizokwazi nathi ukusibeka sibe ndawonye imbono yethu ehlukene manje ngoba bakhona bathi thina singene eNdlunkulu mawuthi asingene eNdlunkulu iNdlunkulu kanti iNdlunkulu ngoba iphethe obani uma ngabe ku undunankulu wakwaZulu mina ngikuphi neKwaZulu Natal ngizalwa phi mina ngowakuphi mina hayi asiphatheni kahle asisuvele simemeze nje mina noma ningasibiza nithi asize waye ningasibiza nithi asize sizonichazela noma singanichazela kugcwala ama TV noma singanichazela kunjani lokho akakwenzayo undaba ezithi akusiyikho ngeke futhi sijikele emuva lokho akakwenzayo nje akusiyikho into zakhe uyatatazela ngathi ayikho khona into engekho right kuye ekhanda uma ngabe u-right sitsheleni ukuthi u-right futhi nokuthi adivorce umuntu manje afuna ukushada omunye manje useyamiyeka manje xosha ubuthelezi manje yizo phela into ezenza sikhulume sexosha ubani uSiphiwe Zulu sexosha bonke sitsheleni ukuthi u-right lokho naqala bese niyasixeka ngiyabonga.